indaba wena ufuna ukuyathenga ngathi uperfect uNkulunkulu wakhe ekhona ukukukhulula. Nkosi yami. Indaba Mevuma ukuthi uvala amehlo wakho ucela ukuthi uwavale. Phakamisa izandla zakho phezulu. Umoya engcwele uzozenzela umsebenzi. Yes. Eyami indima ihamba iphelele la. What I'm going to assure you, there's going to be a new start from today. Amen. There's going to be a new start from today. Jesus. Angeke kusafana. Hallelujah. Angeke kusafana. Jesus. Ngithi mina you will not end like this. Yes. Hallelujah. Kanti uma sikhuluma nge-resurrection sikhuluma ngani? Angithi sasinempilo yethu ebesiyiphile endala. Yes. Safa kuyona satholwa kule ngenxa yomusa wegazi kaJesu. Jesus. Lechitheke esiphambaneni lichithekele mina nawe. Lichithekele ukuzolungisa linakekele indaba yakho. Jesus. Usayiphakamise kanjani izandla zakho? Please communicate your case kuNkulunkulu. Yes. Communicate your case kuNkulunkulu. Communicate your case kuNkulunkulu. The Spirit of the living God will move in our midst. Umoya engcwele ukhona phakathi kwethu. Uzokwenza umsebenzi ofanele. Uzokwenza umsebenzi ofanele. Shana handa lidasele. Libreke mehande. Ubrekana manda libasakada. Usana hande lezeya. Ungamtshela namhlanje kunini sesiside lesikhathi wafihlile lamanxeba. Awuzichaye namhlanje awukwazi ukuthi you are resurrected. Usahamba ngempilo endala. The time of covering is over. The time of covering is over. The time of covering is over. Ukhona phakathi kwethu esanikezwa yena njengomduduzi. Amanxeba ethu ayobhandishwa uyena. Nathi asizuku-understanda kwesinye isikhathi. Kodwa yena ukhona. Kodwa yena ukhona. Ngilinda abantu abawu-3 abazomemeza. Ukumemeza kwabo kuzoba ukukhululeka kwabo. Ngilinda abantu nje abawu-3. Ukhona abezulu abakhona abasezulwini phakathi kwethu. Bakhona abasezulwini. Kodwa basa-communicate the matters of the willing heart. Inhliziyo evumayo. Inhliziyo evumayo. Inhliziyo evumayo. Uma ngabe uvumela ukuthi ufinyelele la phambili altar, please do so. But the Spirit of God is moving. Moya kaBaba. You are the life yourself. Umuphila. Mekuvumela ukuthi silahlele phambi kwakhe. Indaba ingaye namhlanje. Sadalisete hendelisaya. Kunukulani musise msasa. Ungavuma ukuyela ekhaya usenjena. Ungavuma ukuyela ekhaya usenjena. Shadalona. Ungavuma ukuyela ekhaya usenjena. Isitha singahlekisi ngawe. Christ ufele wena uJesu. Uphila umokwakho. Sikhuluma ukuphila. Ngicela abashazi ninginakele bona. Unasabi ahandani. Esele handele brekele hande. Ngisho lenhliziyo evumayo. Yinasa ninte nimvumele kungaphumi umuntu emnyango ashasi. Lana no nani nana. Una ninde nana nana. Una manda likhalasila. Uphila kwakho ungayibambi lezo inyembezi zidedele. Zidedele khipha konke ubuhlungu. Release all of that pain. Release it all. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Umlilo kamoya engcwele will come
communicate ukusukela okhakhayini kuye ematheni onyawo unamandla isatha laba baba wethu ongcwele baba wethu othembekile ngiyawezwa amandla ngiyawezwa amandla ngiyawezwa amandla haleluya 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 satatekelele riba satakatabe una mahande selele brekeria una hande tikatata raba sataka angisezufana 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 I am a new creation ukuvuka kwakhe kungukuphila kwami kungukuphila kwami kungukuphila kwami Sudasana ni ezede lebrehan libreseke mehande libreke ndela dineni elizlethe phambili niphakamisa izandla zenu inahande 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 unguphila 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 ashazi ngicela ningilethele lo sisi wengubo eblack nimlethe phambili ngicela nimlethe phambili Juna handele prese ungaphazamiseki beka phambili focus on your case bayekele lapho uJehova uzoyikhombela bona ilethele bona nemahande zedele breke hand una mahande ya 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 zedeti handa lihandele kuna mahande sede libreke mehande ngicela nalolo ke mfuna ukushawa istroke aze lapha phambili or usekhona lapha phambili yalunga namhlanje ungawali izulu lizele wena lehlele wena namhlanje izulu ngoba ubona isitha silokhu sikustraina financial siyazi ukuthi masingakudedela uyapha ungavumi mntana sekhaya ngicela nawe utholakale kulaba bala ngoba we need to pray uhamba 10 steps eziya phambili ubone ngathi yonke into yakhe iyashabalala ubuyele emumva 15 steps ngeke kusalunga sekulate 2024 when Christ resurrected it was for me. You will write a story. Go and take this day down into your diary and say ngalolu suku uNkulunkulu wangikhipha nakulolu daba lokuthi ngidlalwa abafana wangikhipha kusafana angisilona iground lolokhu ngizalela ngaphandle komshado angisilona iground. I'm the one who's highly favored, highly accepted in the kingdom. Zada libreke mehandi ngizisandla sikaNkulunkulu siyibambela sona ngizo uJehova eyithintela ashazi ngicela bangalimali nikhona uyayithintela uJehova uyayithintela Jehova uyayithintela rabasende hende ande la
silaya. Liyayithintela izulu. Liyayithintela izulu. Ihandele sinahando daliliadade. Lida seriada tidaria. Unamahande sedekeriada. Lida senehande niahande. Luda sedelia kadaria. Unamahande reseria. Bulumlomo wako umtshele mbekele konke. Kungasali nokodwa namhlanje. Ngiyacela mntana sekhaya, vula umlomo wakho ukhulume kuye. Bekudaba lwakho. Uma ungakhoni inhliziyo yakho nezinyembezi mazikulobele udaba lwakho. Uthi uNkulunkulu ngikhulule kukho lokhu. La nehende librakadasiyada. Ala senehande inamahande yada silada. Sisethiyetha namhlanje. Akakwazi ukuvukela mahala. Akakwazi ukuhlatshwa esiphambanweni ahlatshwela mahala. Sisethiyetha khona indaba entsha. Shada banayo. Zithethele inyembezi. Zithethele. Thethela konke kuyena. Nazareth. Hallelujah. We love you, Spirit of the living God. Libra stalabahande lebokosila. Ekebenge lebrostalabahasha. Ikabaya mende lebahastelebaka. Lord, we exalt you. We want to pray for you. Kamendela Jesu. Baba siyabonga uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu namandla, uNkulunkulu ongahluleki, uNkulunkulu omile kunaphakade. Nangumntanakho thintake Jehova namandla sidudela umlilo phezu kwempilo yakhe. Egameni likaJesu waseNazaretha siyabonga wena wedwa uyaphila. Nangumntanakho sithathele yena one more time in the mighty name of Jesus of Nazareth. Libra hasalabasa ikabahende lebrosti labaka lebosta labashaya mande leboko libra salabaka talabaste libahande lebrosti kabasha.
khona nawe uthi namhlanje ufuna ukuyithatha inkosi njengenkosi nomsindisi. If you are here, hallelujah, you're saying I haven't accepted the Lord as my personal Savior.